Hallelujah. So mohleli phuzo kamama, mohleli phuzo nkosikazi wami nje umuthi, ngitshela ukuthi nje baleka nkosikazi. Imo. Ukuze ubaba uNtuli ngangifice egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. So ngiyacela bandla likaKristu Jesu ake samukele ubaba umfundisi uNtuli egameni lika Jesu. Ngiqhubeni izandla bazalwane egameni. Mhlawumbe singakahlala phansi bazalwane singaphakama nje just 2 minutes of your time. Khona lento ngayisho namhla phambi kwamaZulu noma ngabe incane kodwa masingayidirector sisesihlalweni sakhe sobukhosi sitshela ukuthi mayifika phambi kwesihlalo sobukhosi ibhaliwe ithi diye uNkulunkulu kushothina emadlanzini ngo-8 isikhathi bese kutshela nje ukuthi uxwele bese kutshela nje ukuthi akekho ofana nawe. Ngifuna ngisho amadimoni kule ndawo azi ukuthi ngalesi sikhathi owethu uNkulunkulu uyakhazimula. Ngifuna imoya izifo ngalesi sikhathi just 2 minutes. Ufuna masuvunguza sonke la endlini wonke umuntu ememeza on top his voice ethi akekho njengawe. Abanye bethu bayede, abanye bethu uyakhazimula. Ngisho abantwana bethu abancane ngifuna bavule imlomo sonke phambi kwakhe sithi ubani ofana nawe. Ufuna ukuzwa abanye bethu udalile amazulu wadala umhlaba. Ufuna ukuzwa abanye bethu umhlaba nokugcwala kwawo nezwe nabakhele kulo kungokwakho. Ufuna sonke kuleli tende masingase siso sonke kunganyakaza emadlanzini, kunganyakaza eRichards Bay, kunganyakaza yonke into iKZN ukuthi kunabantu namhla ebusuku kule ndawo abahlangene ababuthene to glorify the Lord, to glorify the King of Kings, to worship God the Almighty. Masingase nje ngani zakwethu just 2 minutes ngizwe mama, ngizwe baba, ngizwe intombi, ngizwe insizwa wonke umuntu akavula umlomo. Ubani njengawe kepheya tha, ubani linganiswa nawe kindokumende yakatha, ubani ofaniswa nawe pheli yaphaketo, ubani inkosi ngaphandle kwakho zenia kalamaseni katapa wenokibela bafu njengenqola ezelikato wenolodolozu Israyeli milado semende yakata bayede kwesnobusa bayede kawe nobulo bayede nawe nokuluma bayede liwala phakathe bayede sifungile bayede samandla bayede wenohlalehlalen sobukhosi uyabongela hula kapaketo ilia kamande kasutapa ibaba handelebo shande yakapa ilia doko mendelebo shapa bade shande yakapa bade kilobobo komende yakapa bade kendo shande yakatala elimando komeli yakapa lambendo komende yakapa shande libahase lekiato komeyaka rapakato komende riando komende ledo rakatakapa rapakato sheli yakapa ula makamande kushapa. Come on, Church of God, come on, Church of God, raise up your voice, let us worship him. He's worthy, he's worthy, he's worthy. Mayete Jesu ubana changawe ode ligonsonawe
Anoint your word. Unyiswa ngalo. Yathandaza ebusuku. Aba bantu beze kuwe. Ngivumele Nkosi ngehle phambi kwakhe ebusuku. If you can use anything tonight, use me for your glory. I avail myself before you. Izwi nezwi Nkosi, whatever you will do, Father, in this tent, do it for your glory. Sivumele Nkosi sonke sizobeka udumo phambi kwesihlalo sakho. Siyahlathina akuphakame wena. Ngegama lika Jesu. Cela ke shalo Jesu izandla, shalo bonke izandla. Ake shalo uNkulunkulu izandla. Bafethu, we can do better than that. Let's celebrate the King of Kings. Oh, Shane, Kimando Yanaba. Thank you, Jesus. Sibahlala phansi. Thank you, Jesus. Oh God, we love you. Thank you, Holy Spirit. Mazalwane akathabathi thuba ebusuku ngezandla zombili kuMongcwele. Siyathoba kakhulu kuye as our director. Wena ungazucabanga ukuthi mawubona abantu bela phambili ingoba bephiwe bengamagago. Kanti mawungasususa uMongcwele ubabeke la ungabona ukuthi ayikho lento. It is the Holy Spirit leading us, helping us, using us. Manje singasusa uMongcwele kuleli tende sihlangane sodwa singaphuma shayene. Singaphuma sesilimazene. Mhlawumbe sesibulalene futhi. Kodwa masikwazi ukuthobelana kuthuleke kanje. Silalelane. It is the Holy Spirit dealing with our flesh. Eyihluli inyama yethu. Sawukhona phakathi kwethu Mongcwele sithandwa sethu uJesu uNkulunkulu wethu. Uthathu bezulu abasezulwini the angels of God. We honor the heavens. Tabama egameni lika Jesu. Ngoba singasasukubanga nje sikabashaya ezandla enkulu. Once again bazalwane sithatha ithuba nakamabasa umbulazi emthandazweni ukuthi Inkosi ihlele sibe kule ndawo. Asilithathe kancane ithuba oluvulile lokuthi size kule ndawo sizokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu kuwe nomama egameni lika Jesu. Bakhona akangimemanga ngoba ngubhuti. Amen. Kodwa bekuhlele enhlizweni yakhe Mongcwele okubekile ukuthi kule mvuselelo kunemphefumulo esidwetshiwe wayibona uNkulunkulu. Wayisethi kuze ngisebenze lapha ngizodinga abathile. Cela uNtula ngisale. Menza bekhona khona into nami engizomphathisa yona. Abe ne-impact kulento ezokwenziwa lapha. Alibonge igama lika Jesu. So siyawumukela umusa kakhulu ntambama egameni lika Jesu Mbulazi nomama. Siyanibingelela siyanibulisa. Ngiyabathanda bazalwane egameni lika Jesu banenhliziyo yokuthanda imphefumulo nokuthanda Inkosi. Amen. Sengathi uNkulunkulu anganifihla anibiyele anibusise futhi anipha abazomphuzisa nje banphuzisa abanye andise. Ngiyayazi iministry, ngiyayazi iyakhathaza, iyadla. Kuyokusale wathi uma unkosikazi mathi uyabheka uzuyithathile le mali ebecala ukuthi ikhona. Usukhava ezinye idingo zemvuselelo. Wathi mathi uyaqalaza baba kwenzakala mama ushi speaker wenzeka ukuthi sathatha kule yamali. So imvuselelo nje usathana make wabona kulanda umuntu naye uma ngenyawo ngoba efuna ukuphazamisa lento ezokwenzakala. Baningaba abantu ekufanele ngabe bala abanye bahlulwe isitha. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi wena uphunyuke kunjalo.
awuphunyukela ngize. uNkulunkulu uzokwenza umehluko empilweni yakho. Amen. Ngizwakele man of God, siyabingelela umpostoli egameni lika Jesu your support. Phakathi kwambazalwane ngihamba nonkosikazi wami, ngiyambingelela kakhulu ebazalwane egameni lika Jesu.